Letha mansi. Sipho, phula indlu yami. Angente mabomu ngiyaxolisa. Wahlala usho njalo. Ncesi sisi wami. Ncesa kaphotisi. Senibangani? Sipho uphula indlu yami ngimtshela ukuthi angayithinti. Ngisho ncesi musi. Wahlala umqalo sithemba ncesi. Okay, manini ke bantu abami. Mbali, uthi Sipho wephula into yakho. Akenti lokho kuphela. Udla ice cream yami, wangena ekamelani lami angakaceli, wabhala emakipilosho eculweni lami. Ngiyaxolisa shem. Mbali, kukhona into okukhumbulako lokungakakwendi kahle. Kukhona. Ngikhohle ukugceba umbhedze wami, angikabhali umsebenzi wesikole futhi angikagezi netitsha. Yebo, kulukhuni ukukhumbula emaphutha ethu. Kodwa angithi uyaxolisa. Uyati yini ukuthi Jehova wenta njani nasiva buhlungu futhi sixolisa mbamba ngalesikwentile? Ase sikufunze ku-Efesu 4 verse 32. Uthi, uNkulunkulu unixolela ngekukhululeka. Mbali. Kusho ukuthini ukuxolela ngekukhululeka? Ngiyaxolisa Shemba. Ngiyaxolela Sipho bhuti wami. Naze nenda kahle bantu abami. Jehova ujabula kakhulu ngani. Sangubani ke losangcolisela? Oho.